South Africa salibingelela kuphi khona ngendawo impela uDuduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke singapha kwandalo Enhle Herbs and Beyond kwabalaphi bendabuko abalapha ngamakhambi esintu organic herbs. La khona abalapha yonke inhlobo yesifo esikhona nje emhlabeni esiphila kumuntu. Ngomsombuluko ke sike saya ngapha endaweni yaseGingindlovu la khona sasithole khona ke info sitholeleni udadewethu owayekhala ngenkinga yokuthi unesifo sokuthi uyopha ngaphansi ke esithweni sakhe sangasese lokho ukuthi kuthiwa kuthiwa pheceleza ama-fibroids. So ke abakandalo Enhle Herbs partner bebona inbox kadadewethu basebethi no thweleni siyacela ukuthi nansi medication siyayikhipha nje egameni lakho ezithweleni kanathi abendalo Enhle Herbs mhambiseleni udadewethu ebeyoqala treatment. Samhambisela udadewethu treatment sasifike senza ivideo laphana la khona ke abe sechaza in details ukuthi kahle into emphethe imqale nini nokuthi yamqala kanjani nokuthi ke isifo esikanjani simphethe. Kwabe sekuvela ukuthi udadewethu kanti uthi uzinezigaxa ngaphakathi emzimbeni. So lokho ayengakuvezanga kwi-inbox. Therefore ke uHuman Plumber udokotela ke olapha ngamakhambi esintu walapha ke kwandalo Enhle Herbs and Beyond i-treatment ayikhiphile wayekhipha i-treatment yokuthi nje iyoqeda lokopha ikwazi ukuthi imclean usisi. Therefore mase na udokotela esezwa ivideo kahle siyilalela siyabona ukuthi no usisi ngoba vele unezigaxa akufuneki thina siyoshanela siqede singagorobi kahle kuzofuneka izigaxa nazo zilashwe ziphume kuyimanga esikwazi ukuthi ke siyamqeda ke manje lokho kumphethe. Therefore ke basebethi ke namhlanje bakandalo Enhle Herbs no so besenza iphutha uma ngabe singasilungise sasimo sikadadewethu. Therefore kukhona i-treatment enye abacela ukuthi bayoyi-add kuyena phezulu treatment ababemnikeze yona ezokwazi ukudila nezigaxa nje ngqo lezi abhekene nazo kuyimake sebethi ke bayamqeda ke lokho kopho khona. So namhlanje ke singapha ke kubona kwandalo Enhle angihambi ke ngedwa ngoba ngihamba nabo phela ke ukhona ku DJ Gqa ovela khona lapha kwandalo Enhle Herbs and Beyond okuyena ke siphuma naye umkhankaso wokubheka lapha kodadewethu ke DJ Gqa. Siyakhuleka baba. Siyakhuleka madoda. Thuleleni TV. Siyabonga kakhulu ke sicela ukubingelela ababukeli abasibukele emakhaya lana kuThuleleni TV kuzo zonke indawo ezikhona emagombeni amani umhlaba uthi DJ Xakelweni bingelela abakithi wendalo Enhle Herbs and Beyond. Hayi siyalizwa udaba. Ukuthi impela sibiziwe njengamanje sendleleni usibona nje sibhekele eGingindlovu la esizwa khona noma esambise khona izinto ezasalayo. Udokotela wethu ke Human Plumber usekhona kugalelekile ukuthi ke nayo ready ukuthi uzohamba nathi namhlanje. Mase phatha ke izinto ngoba menguzwa kahle usho njalo uthi kunezinto ama products sawalethayo angekho right. Kodwa ngonxa ye-information engafikanga kahle. Kodwa ke manje information esitholekile udokotela ufike wayilalela uthi kudokotela cha uma ngabe phethwe nezinto enegaxa ezikhona lana kulungile fanele athole amakhambi awuwona afanele adile nakho. Siyabonga kakhulu ukuthi sithole le information njalo ngoba ikhona into bakithi umuthumela umuntu uthi hayi mina nginokugula kanjena cha bhala phansi ukuze udokotela ezobona ukuthi kahle yini ekuphethe ukuze uzothola amakhambi afanele. Ungathi usuphuza amakhambi endalo Enhle Herbs and Beyond musuthi ayi mina ngisizakala kanti wena owasho izinto engahlangene kahle. Siyabonga kakhulu ke njengoba sesophuma bakithi abantu baningi ngiyazi bahlale befuna ukwazi ukuthi sitholakala kuphi nendawo sikhona isitolo njengamanje. Ukubalekile kakhulu ukuthi bakithi sithinte usendele WhatsApp inamba zethu ezilandelayo nazi ke zithi 061 585 6964. Ngicela ukuyiphinda futhi 061 585 6964. Kanti ke futhi yase officeini ongasithola kuyona ithi 031 574 5489. Sesijihayile siphuthuma le sifuna ukuyeGingindlovu manje siyolapha 031 574 5489. Mase kuthi ke enye yase Johannesburg kumntana Mandela ephinda kwandonga zathu umithi 011 7361 316. Siphinde 011 7361 316. Bese uthi ke uyasithola uma ufuna ukuzivakashela emofisini ethu lapha e30 Dula Omar Road beyaziwa kakhulu ngeMason Groove lapha between Chicken Licken nje ne Court Passage. Uyasithola lapho ke Anton Lembede Street CBD eDurban kwaZulu Natal. Madoda okuye kubalekile ngike ngasho kuma video esiwashoyo ukuthi uma abusu odileke yonke into ofuna ukuthi kusize lana endalo Enhle Herbs and Beyond bakithi i delivery yethu i free.
everywhere in South Africa. Akukho leso khona hayi ngoba usukodile manje khokha 200 rand, khokha 3000 rand. Cha, uma usuthenge nje izinto zakho uyifuna ukuthi zikulekelele empilweni yakho uzobe usuthunyelelwa ke lana ke indalo enhle Herbs and Beyond mahala. Uma wathola umuntu othi cha khokha ke manje nathi delivery vele ubone down nasi scam madoda. Sabanga kuleli thuba ke sikunalo nje manje ngizothatha zonke intambo ngiyibuyisele kumfowethu uThuleleni TV aqhubeke nodaba lwakhe sisho kodwa Ekingidlovu sasikhona sigalelekile DJ Xa wendalo enhle Herbs and Beyond Asha bakwethu ngiyazi ukuthi ke senibona amakhambi endalo enhle Herbs and Beyond ukuthi ayasebenza ke akudlalwa ngabantu nimboyile umntwana ade simamthela amakhambi eStenga within 7 days umntwana bese rathi umqemane sesimele ngezinyawo sesikhulumela ke okukhombisa ukuthi ngempela amakhambi ke ayasebenza naye kudadewethu ngicela ukuthi ngimfonele si prepare ukuze akwazi ukukhuluma nodokotela ukuze ke kube khona ama questions udokotela azombuza wona singaphindi futhi siphathe imithi kanti akuyona futhi enye funeka iede sesithola ukufa mhlawumbe asobe sekuchaza sefika udokotela lapha ke Ekingidlovu ngicela engage njengamanje udokotela akwazi ukuthi ke ambuza ama question afuna ukumbuza kona ukuthi treatment ke mhlawumbe ngabe ke injani ke negazini ke Sawubona mawunjani Ngiyaphila. Hayi ngiyaphila Ithe mase silalela ivideo yakho lapha yang kukhona izinto kade ungayishayanga angikuyabona Bengicela nje njengodokotela ungichazele yonke into ukuthi kwenzakalala empilweni yakho ngaphandle kokuthi uyopha one way angithi uyayibona ake siqale kutheni kuloko sekunikeze kona ususizakale ngani Kulokho engisizakale khona kunqamukile ukopha right nezinhlungu bengithi mangilele isengivuka embedeni kube ngathi khona itshe mama ngimuva eqolweni futhi kusuka kuma fibroids yebo noma ngimile isikhathi eside ngiyadokoza akusamniki kahle akusebenzeki isikhathi eside ukopha nje kuthule kuthe du manje ukopha nje ngicamba mangakuthule ngoba nezigaxa isiyakhukhumala sizibe enkulu igaxa esibelethweni kodwa uma ngilele ngibheke phezulu ngiyakwazi ukuyithinta ngezizwe ukuthi awusize ngasho awusalingani ngingazi kodwa iscan engicabanga ukuthi ngiyekusona maqedwe treatment Angithi uyabona ukuthi even in future masiqhubeka nawe sekulapha kubalekile ukuthi usho yonke into osukuyi-experience nento kade uyihambela ngaphandle kwale problem osuke usuyibona ngaleso sikhathi ngoba sekumele siqale phansi ke manje sihambe sokushaya igaxa okusho ukuthi sekuzobuyela usuzobuyela phansi ke manje wophe kabusha ngoba le gaxa ngithi kwawena uyifuni ngoba ngezwe ngazathi usafuna nokuthola abantwana ngithi ngoba ngiyema-period sengingaqali kwama-period kubabuhlungu ngale ndlela ukuthi ngazi ukuthi ngumuntu obathi uyasikwa kanjalo ngoba nasesibhedlela babefaka ipayipi basebeyitshela ukuthi ngi-pregnant igaxa seyikhulile zankulu mase beyehlise nomchamo nazo bese ziyehla hayi akunankinga kuyezwakala-ke masithembe ukuthi akukho okusale ngaphandle ke manje konke kuphelele kuzophinde kuze enye imithi ezo-edaphe kwalawo but sesiqala phansi iprocess manje okokusho ukuthi sekungenzeka futhi manje ubuyele wophe ngoba le gaxa lezi kuze iphume kumele iphume njengoba isuke iphuma nje njengoba usuke wopha ngithi uyabona kuphumele amahluli la esinyeni sakho ukuze kuzophela lamapheni la okhala ngawo ukuthi yena-ke kuyakhukhumala kwenzakalana ngithi uyabona leyo uzothanda ukuqhubeka neprocess noma usu-right manje ngoba sekungasophi lutho ngiyathanda ngifuna kuphela igaxa hhayi-ke siyeza-ke sisendleleni manje cela ukukuphindisela-ke kwabakathuleleni TV cha bafethu ngiyabonga ke siphuthume eningi apha Ekingidlovu ke siyanithanda nganizakwethu ke ngiyabonga South Africa sabingelela kuphi plan khona ngeendawo ke ngibikela umduduzi ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization namhlanje ke singapha Ekingidlovu lapha esikhona endaweni yaseDokodweni sinibiyela ke asambi sodwa sihamba nabakandalo enhle Herbs and Beyond okuabalaphi bendabuko abalapha ngamakhambi esintu okamakhambi nje organic herbs njengoba nabonaka nasiwa display phambi kwethu ke ngingahambi ke ngedwa ke bakhona abakandalo ke ngokumelwa ke uDJ Xa uDJ ubagxavazayo xavaza zonke izifo ezikhona emhlabeni engahambi edwa kuhamba nodokotela uPlambo khona ke sibe simveza udokotela DJ
Sicela ukubingelela kuphinda kuphi khona emagombeni amanomhlaba uDJ Xa wendalo enhle Herbs and Beyond anda ke ngaphansi kukadokotela the human plumber Fajara. Siyabingelela kakhulu bathi sijabula nokufika endaweni enhle kangaka. Hey ulwandle silibuka la King Ndlovu. Ngiyabonga impela njalo DJ yabona abantu bala nje bayiphelela kahle. Ngibona ukuthi ama race bayawazi ukuthi indaba zama race. Hayi. Hey. Akubuhle bondalo kangazi nje. Simine ntokazi enhle lethu zokwethu. Suka nomzamo. Uyimpela udadethu size ngaye usalapho nedoko DJ ijacket yakho uma ngibuka na khona ngisho lapha ombila yabona nje balihlaza bafana ijacket yakho mina ngibuka wena ngibuka i2piece yakhe enhle kanje ukuthi aze i2piece lena indalo vele nje ngokwayo nayo sonke into siyenza senza indalo futhi sokushoda wena sifana notshani cha ngiyabonga DJ ngiyabonga DJ cha singapha ke la sikhona ke ngane zakwethu la edokodweni ke kuke kwathi ke ngesonto eledlule ngathola inbox ekaThuleni ngaphansi kwengosi abantu bayagula ke udadewethu wasifakele inbox DJ ekhala ngokuthi unenkinga yama fibroids uyopha ngaphansi yabo so ke usisike ngase ngikhombisa ke udokotela ukuthi nansi inbox esithola kaThuleni ungabe kukhona mhlawumbe angalekela ngakho sisekulesimo simphethe nebala ke udokotela naye ubala lolo uzosinika amaphilisi futhi ndakapolisi maseke uqale sivuke kusasa kumsomluko sishone khona eKing Ndlovu siyamisa udadewethu ke amaphilisi nebala senze kanjalo ke South Africa savukela la eKing Ndlovu nayibona ivideo usize sina lapha nemgwaqeni safika samnika treatment yakhe wayeqala khona same time then ukuthi akwazi ukuthi ayiphuze wayiphuza ukusisi ngase senza ivideo yes usisi kuthe kahle esenarrative story sakhe ukuthi ukugula okumphethe kwamqala nini kwamqala kanjani kunjani njengamanje emzimbeni kwatholakala ukuthi unezigaxa ngaphakathi kanti uplumber nobezolapha isimo sokuthi kuthiwa uyopha usisi ukuze ezokwazi ukunqamuka ukopha akwazi ukuthi abele esimeni so mase sifike endlini uplumber ke seyibuka kahle futhi sathi udokotela uplumber no lapha ya usisi kube ngangaze eli kukhona itreatment efuna ngiyi-add because lezi ayigaxa ikhona singakunqamula ukopha njengamanje but lezi ayigaxa ngoba ezoba khona funeka sidile nezigaxa so njengamanje sifana ukuthi siphakele phezulu ukuthi singcolile because lokungcola sazobe kuqhubeka kube khona so ke ukusilethela nake namhlanje nani DJ nawo dokotela ukuthi khona into usisi anikuphuthumisa nikulethe la yilokho ke namhlanje kusibeka la ekhaya no asibonga kakhulu futhi umuntu asibonga kakhulu ukuyithuleleni TV sibonga kakhulu nje mfowethu bonke nomphakathi sisome siyabonga kakhulu ukusithemba sindalo enhle Herbs and Beyond ukuthi cha uma ngabe uzwa ukuthi hayi khona into nje uma usuyangena uthi hayi ngicela bezongisiza sebehluleke bonke musuthi kodwa khona abantu engazi ukuthi ngeke bahluleke lesifo sengiphethe siyabonga ukubonga kwethu akupheli ukuyithuleleni TV ngoba yiyo ekubantu kakhulu elalelayo ukuthi abantu bathini mesiyagijima izokwindalo enhle Herbs and Beyond emese ke thumela ke ku-human plumber yethu udokotela uFajara mesethi hayi dokotela kalokho ecicize shona luvele ngenani indlela injoba silana ke namhlanje sizele lokho ke sizwile ukuthi khona osukutholile amakhambi kodwa kusho ukuthi manje ungacikisanga kahle udokotela kusithumeleke human plumber ukuthi cha wozani ke nawo ke manje sephelele bathi nje sibonga kakhulu okokuqala ukuthemba the company indalo enhle Herbs and Beyond nokuthemba kakhulu ithuleleni TV ungasho ukuthi awu scam lesi ngizothi ngithi ngisho into yami eyisecret ebese kwenzeka izinto eziningi siyabonga nje kakhulu silana ke kwindalo enhle siyabendalo enhle Herbs and Beyond ukuthi ke namhlanje sizokunikeza ke hayi uzoyisholo wena siyabonga ngiyabonga DJ dadwethu yaphinde ehlangana ngibingele ngiyabonga kwithuleleni TV ukuthi ngabhala khona uma ngibhala usizo lwami usizo waluzwa weza wazongisiza namhlanje uphinde ubuye kwesibili ngomhla 24 bese tollgate namhlanje sila ekhaya uthe uzoza la ekhaya ngoba ngisekhaya namhlanje uzofika nodokotela ozokwazi ukungisiza ngoba inkinga yami engayizwanga kahle eqaleni useyizwile kahle ukuthi kahle nginama fibroids nginezigaxa evimbe ama-tube evimba nomchamo egcina sengikwazi ukuchama ngepipe kwesinye isikhathi ngiyakwazi ukuyichamela mina after sebenziseka amaphilisi ayekunika zona ngomsombuluko kwenzakaleni mhlawumbe khona umehluko ozwa egazini kwenzakalani sisi yebo ukhona umehluko engizwayo njengokopha ngiyopha kakhulu ngigcine yonke le ndawo ngemanzi even nala ngisebenza khona emsebenzini ngiyamiwa kakhulu ngigcine sengizwa ama-pains bengikhiphe emsebenzini ngakhona ukusebenza ngase ngiphuza amaphilisi lawo ngaqale ngomhla 24 hayi umehluko ngizwile kunqamukile ukopha angisophi sengiright bese zoba yigaxa ke ngilokho ngithinta ke esibelethweni yazi umuntu mangabe ejahile ukuthi asinde ulokhu lala uthinta ukuthi ngabe sekunjani uyeza ukuthi amagquma lawa awasekho makhulu
kodwa uma uthinta usuthinta into ekanje bekuyinto nje eyibhakele ezinkulu esesibelethweni mulalibheka phezulu uyayithinta uze ukuthi cha inkulu lento engibhekene nayo noma uvuke ekseni uyeza uthi akuvukeki ngangemuva kuba nama pains akuvukeki kahle ekseni nokuma isikhathi eside akumeki kahle kanti ngisebenza ngomsebenzi ongimisa isikhathi eside. All in all nje ungathi after usebenzisa treatment awukhona umehluko osukuzwa ngempela egazini ukuthi ukhona umehluko enguzwile njengakho ukopha angophi nalawo maphenzi mangivuka isigaxa esikhulu angane mhlawumbe igaxa yini swezila ngemuva kwami angazi mhlawumbe ziyathinteka yini uthola ukuthi nginamaphenzi nezinkwantshu nani ngcine ngingasazi ukuthi kahle ngiphethwe yini kodwa inkinga iqala khona esinyeni. Okay, isiqubulo sabo ke sithi bona ke abantu bazophila. Usho ukuthi ithemba likhona ukuthi ke ithemba likhona ngoba mina bengijwayele ukuyithengela njalo ngenyanga nginokuthi ngithenge imbiza eyodwa noma ezu2 angilenzi iphutha uma sengitholile umholwana wami omncane ngiyangithengele imbiza ezu2 ngenzela ukuthi uma ngiya kuma period ngikwazi ukuthi ngingabi nalawo maphenzi amakhulu ngoba ngisho emsebenzini ngikhumule ngisale enqune etoilet utho sengijulukile ngimanzi nginamaphenzi engakaze ngiwezwe empilweni yami wonke umuntu usezongilunguza ukuthi hawe kanti uphethwe yini isilumo nje kuphela nami ngabe ngicine ngasazi ukuthi yini kahle kahle engiphethe ngagcina sengazi ukuthi no lento iyakhula ngiyabona esinyeni sami ukuthi kuyakhukhumala kanti nginama fibroids sengichecka kadokotela sengifuna ukwazi ukuthi yini le ngiphethe. Okay, no siswami namhlanje kukhona naye ke uplumber ke utheke akazizele mathupha yena ke uzolithola ke ithuba nawe achaza ukuthi ke yini ke ayilethile kuya namhlanje ezo-eda phezu kwale prescription ayekade kunikeze yona. Ngiyajabula kakhulu uDr Plumber ngike ngayithenga nkosami ngithi ngiyazama ngithenga ngathenga imbiza le ngathenga nebhodlela lelilodwa kwama fibroids ngashaya ukuthi yaboma ngabe ungakhona ukuzinakekela uwedwa andingekho umuntu ozoxhasa ngathenga ngabeka ngabona ukuthi ayikuyangisinda angeke ngize ngikhona njengoba ade ngimuza nje ezikhulumela la ethi ena ufanele kuyidle u3 months lo 3 months ngiyabuka nje ukuthi mina ngangobe ngikuphi njengoba amaphilisi emangaka nje lento iyakhula ngaphakathi esinyeni igcina isiyenzisa isibeliso sakho noma isisu sakho sigcwala siba yonke indawo sisikhulu singasakhona ukulawuleka ngoba ngangitshela ukuthi mhlambe mangithola imali ngango50,000 kunodokotela osebheyi uthiwa uDr Siphelele uDr Siphelele ngubani yena ke uthi ama fibroids wakhipha ngingazi ngomshini kanjani awadonse kanje uthi ku50,000 ngabuka ukuthi ngeke ngeze ngibe nayo leyo mali leyo ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu wami ukuthi nje angazi ngathini and i-treatment yami ngidla ngazi ukuthi mina ke into ngiyayilandelela njengazo imbiza lezi nani namaphilisi ngiyenze sure ukuthi into ngiyayilandelela ukuze ngizobona ukuthi ngiyasizakala yini. Angishiyi kanjalo. Okay siswami. So siyabonga ukuzwa nje positive feedback ukuthi ke umehluko usukhona after uqale i-treatment. DJ xa nasi isiguli senu sikhulumela. Ayi siswami siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu uBhuti Mduduzi mfethu siyabonga nje kakhulu ukusilethela usisi nokusitholela yena siswami sithi lana indalo enhle Herbs and Beyond uzophila ngiyeza ukuthi impela ubusugijima uyalapha ko 50 hayi kodwa ke sithi awuzame la udokotela nje basamba naye the human plumber ukhona phakathi kwethu uzokhuluma nawe akutshene sisukele ebengeke kwazi ukusho ukuthi asisuke nisizela kuwena uma ngabe ngakhathalele wena isiqubulo nje bakadesho ke nje uBhuti Mduduzi uthuleleni TV ukuthi sithi abantu bona bazophila sifuna ukuhlala kanjalo singakhulumi nje into engekho but sifuna mesisho ufakaze na uleke indlovu ukuthi hayibo impela nami bafika la kumina ngangena into kaso but ngaphila umama ngimzwile ekhuluma ethi awubataba manje ngisindisele ingane yami isigule kakhulu ayi ngasho ngathi hayi mase khulumekele no doctor the human plumber ayike uzokhenika amapipe ke manje emzimbeni wakho nasena kuzo zonke indawo siyabonga kakhulu siswami. Kunjalo nje impela ke South Africa siyazi ukuthi ke after nibona ivideo nje njalo umuntu mayevele echaza ngabakandalo enhle Herbs ninibe senikhala ngama contact abo ke cha bayatholakala ngenza kwethu inamba nje yabo nje eqondile ongakwazi ukuthi ubathinte iya WhatsApp futhi ithi 0613709256 ngicela ukuyiphinda 0613709256 inamba ke le ngena kana nje ngqo abakandalo enhle Herbs bathinteke nawe ke uzichazeleke isifo sakho ukuthi uphethwe yini ungalokho usenda high ulinde bona bazothini ngoba abantu bo WhatsApp bahlupha ngalokho ukuthi usenda high okanye manje ukhuluma nomngani wakho ngena nje ngiyabingelela igama ngosibanibani wakasibanibani nginenkinga ukuthi nokuthi uchaze yonke into ukuze nabo bezokwazi ukuresponda accordingly to what wena obatshele khona bakunikeze nabo ifeedback eqondile nje ngqo.
angazi ngibeka kahle ubeka kahle kakhulu futhi Mthunzi nanokuthi okunye abantu bayathanda ngosami ngiyazi ukuthi basukube ngakwazi ukubekezela kakhulu umuntu afika abhala imessage ku WhatsApp bese ethi ningiphendule ngani baningi abantu eSouth Africa baningi abantu eNingizimu Afrika ngeke ukuthi ubhala manje musuthi udokotela ufuna kuphendula manje noma ngabe kubani ke ophethe WhatsApp angeke akuphendule manje ngoba baningi abantu abadinga usizo nawe so ke siyajabula kakhulu bakithi manje sibekezelela sizosebenza kahle kakhulu kamnandi futhi ke usasho njalo futhi umuntu usakhipha i-cellphone number sifisa ukubatshena futhi abafuna ukuza ke ngqoke manje ke endaweni la sisebenzela khona kukhona ke lapha ne30 Dula Omar Road beyaziwa kakhulu ke ngoMasonic Groove between iChicken Licken and Court no passage kantolo lapha so ke wehla njalo ungatatazeli wehle njalo nje ungathi ufike egcineni on your left uzobe usuyibona ke lapha indalo enhle Herbs and Beyond amakhambi ethu lapha ungene ke ufica udadewethu lapha nomuhle kumukele ngesmile ke bese uyasizakala ke siyacela bakithi nisibekezelele uma ungaphendulwanga noma ngaze ubhale namhlanje uphendule ngolesihlanu bekezela ngoba baningi abantu abaxakekile abafuna usizo kunjalo nje ngibonge nje nomsaka dokotela ke phela ukuthi ke avume because umuntu obhiyoza ukuphuma nathi namhlanje njengoba singapha edokodweni nje sekuphoqa usidle stenger futhi kunosisi lapha nonenkinga nawo nesihlathi la uthi wakhipha izinyo sekuvuvukele ngiyamkhombisa uplamba ngithe obheka sodle endleni ngaye nje uthi uplamba hayi siyobuya ngaye sesithi sodla simbone ngifisa ukeda kuloko ukuthi ke uma ngabe niye esitolo kanza kwethu angeke nimfice udokotela angeke nimfice njengoba usuku uyothenga isinkwa nje awufici umuntu wabhaka isinkwa esitolo yabo uzofica isinkwa wena isinkwa uyasazi iprice yaso ukuthi ithini kube kwena ukuthi ukhethana ufuna esimhlophe noma ufuna esibrown noma ufuna esisikiwe kuba njalo nje lapha ungacabanga ukuthi mufika lapha uphika udokotela ufatshani cha udokotela akekho ngenzela ukuthi nawe wena ongekho la kwiprovince yaseThekwini eKZN mhlawumbe useCape Town Port Elizabeth mhlawumbe useMpumalanga i-treatment yakho bayaKorea izofika kuwena ungazi ukuthi ufuna ukubona udokotela ngqo kuabayoba nenhlanhla ukumbona yilaba DJ ngithi sizohlela yebo ngithi sizohlela ngane zakwethu sibone sibhuka indawo esingayithola eThekwini sibabize abantu besimame beze ngobuningi babo laba abanenkinga yezimo lezi ezifana nodadewethu nikwazi ukuzo engage ke nizombona udokotela neteam yonke yakandalo enhle Herbs nikwazi uku-engage nabo nabafisa ukuzo order i-treatment yabo bazokwazi ukuthenga lapho nabafisa ukubathetha sizobathestisa ukuza kadokotela ukuze bahambe nento abayaziyo bayibonile babufakazi namhlanje uthi naye udadewethu uzikhulumela yena ngesonto besisestenger bayibonile ingane kade ixeba kumzimba besekona ngesonto elidlula namhlanje ingane izimele ngenyawo iyasihambela ukuthi ke amakhamba kanjalo enhle ayasebenza mina ngiyasibongela ngazi yini ngathi ngiyifuna kunene mhlamba subonga nje futhi umuntu wokugcina mhlambe wethuleni TV ngifuna ukusho usakhuluma leyo kade uyisho kunomama obekade efikile ofisini ngumgqibelo isabatha afika athi ayi ngifuna udokotela mina sethi hawu uyakhuluma usisi lapho uthi hayibo udokotela phela akekho kodwa wena shona ukuthi udinga ini ezosiza hayi mina ngifuna udokotela ngifuna ubona udokotela ngithi na hawu uyazi manje ngikwazi ukuphawula ngoba manje ngizelana nami ngenye indlela ngizozenzela ivideo kodwa umama uya insist uthi ngifuna ubona udokotela mina mengeyena kuphi lo bengikhuluma na WhatsApp ngifuna yena ngithi nawu kodwa Nkosi yami bakithi siyanicela eNingizimu South Africa siyanicela bakithi ukuthi emenifikile ofisini thembani udokotela abantu asuke babekile ukuthi ibona bazokwazi ukunisiza emengabe nje unisushilo ukuthi nangi usife sengiphethe udokotela kuzobe sekwazike ukuthi cha nansi imithi efanele ukuyithole nale siyakubongela sesiwami kakhulu thank you so much usuphilile abantu bona bazophila cha DJ ueda nje lapho nawo udokotela ekhona ezizwela nan South Africanizwa thina sivela kathuleleni bese lithi emgcineni TV okuyi-20 organization cha esitolo sengiyakubona ukubaleka ukuthi kuzofuneka sifaka ama screen lapha azoba nama video adlalayo njalo udokotela ezichazile kuze mangabe ufika owabona nje obusukuya nje kulezi zitolo lama ama-chemist lawa manje ukufica kune-screen lapha ngithi abazidlala ama-adverts akhona ukuze uma befuna ukubona udokotela bakwazi ukuthi hawu nangu udokotela esithombe kwivideo ngithi yabo esitolo bambone eduze ngithi yabo ngoba uma usufika esitolo uma kukhona okuchazayo isitolo sizomfonela udokotela uzolibamba ucingo lasesitolo ngithi yabo ezwe ma ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhuluma naye ngefoni uyobe usukwazi ukuthola ukuthi uma engebusy because phela ubusy yena usuke ekhaya
uyagaya yena uyagaya akanasejalo ukuthi la ngena khumula phefumula woza mina Jova wena uJova nanto Jova ngawo nje kuphela umlomo nje kuphela ulashwa noma ngephi ngabe uthi ukhona ngathi angiqaqise lokho ngane zakwethu akitsho kunye Mdudu la usayikhuluma leyo umuntu uzofika ngoba nakho usethola ithuba lokukhuluma nodokotela akhuluma into engaka namba abantu badinga usizo ngala basokwazi ukusizakala usehlele umuntu uyalanda ke manje uyalanda so bakithi hayi ngoba mhlawumbe niziba kodwa usicela sihloniphe lokho nje ukuthi Mdudu ukuthi uma ngabe udokotela ufika noma ikuphi la khona isitolo khona shona inkinga yakho and uzokwenzeka sure ukuthi uyasizakala hayi bakithi asibonge and isikhathi siyimali bafethu isikhathi siyimali South Africa and umusa abasinikeza wona thina kathuleleni ngenhlanhla ke nathi uNkulunkulu esihamba nayo sibusisayo ukuthi abantu abanjengabo odokotela uPlumber bakwazi ukuvela bathi no siyayibona eniyenzayo siyacela ukulekelela kungebona bodwa abaningi abasilekelelayo ngizama ukusho ukuthi abanikeli ngamakhambi for free nje ukuthi yabo bakuyibusiness amakhambi abo nje ayadayisa and ungacabangi futhi ukuthi kuship akuship impilo iyabiza muyazi impilo lezizwa uzothola thina sihamba ama clinic ngoba sinamali kwabanemali baba ama private hospital mthathe kuPlumber nawe lesibhedlela ukuthi ke i-private hospital because amakhambi abo ngempela awekho cheap uma ukuthi wayize prescription abaningazi usisi ithi imalini ibiza ngale ndlela nalena enzoyi eda manje phezulu kwalokho enzoku-add angazi uzoyichazela yena 15,000 angithi yes nangesho dokotela ukuthi lokho akuphethe namhlanje lokho asesinikona usisi nakho njengoba nibona nje nakho bathi sekula ko 15,000 sekuhlangene kodwa ke inhlanhla ke udadewethu ukuthola emahala ngenxa ukuthi ke ukuze kuthina kathuleleni ngizama ukuveza ukuthi wakwazi ukuthi uma approach ngempela amakhamba abo no hayi khona omunye bhuthuleleni ungena emlonyeni kaXolisa kakhulu mkwanazi khona omunye nje mfethu okhuluma izolo kaBhlungu wathi kanti nambela kanjani usazoyithola lonke ngoba manje ufuna ukuthi umuntu ngoba nifikile la kusizama nami ngifika niphele ekhaya yabona kodwa nje mina ngiyafisa ukusho Mduduzi kuwena nabafethu ohambisana nabo nokudokotela ukuthi unkosikazi wami sisi bekade enama fibroids impela bekuthi meke yoma periods hayi bengazi ngithatha amanzi abila ngiwathele kule khona le drink le yaqala kwakuthi 1.5 ibhodlela ngibeke la zonke lezi indawo lezi ngoba kwakufika ubuthongo but ukuhlangana nodokotela uhuman plumber emnikeza izinto zokuphuza wayesethi hayi ngicela ukuyohlinzwa mina manje sithando sami ngoba ngeke ngiyimele lento uthe methu yakadokotela ngikhulumi ke into amampunge ngoba abantu bayangazi nabamazi uthe yakadokotela udokotela ufuna sihlinzeni ngoba sibona lutho lathini so ngifuna ukusho kwena sisiwa manje live abantu bebuka umphakathi wonke South Africa ukuyibona ukuthi uma ngabe uyithatha le medication yakho ulandela udokotela into esuke ethe iyenze hayi mina uyisho lo wena cela ukusalutha Mduduzi ngiyabonga kakhulu no ngiyabonga cha kanza kwethu ke akusekho okuningi engizokusho baningi abantu basinda indlela yonke le kanti nantambama afanele umuntu aphuthume ngale ngase okhuzini thina nje njengothweleni siyabonga kakhulu umusa nenhlanhla eyokuthi ke sikwazi ukuthi ke sithole abantu abakwandalo enhle herbs ngesike sakho ukuthi nothuleleni we believe in what we are doing will able to embrace you sikwazi nathi ukuthi la esithola khona amandla sikwazi ukulula isandla si support initiative oyenzayo because bayazi asinalo uxhazo thina kathweleni siyazi ehluphekela thina manje lesithwele ibo ngeemoto zabo bazosibeka la eking indlovu namanje ukuya eStenga sizobe sithwele ibona ngeStenga ngithi yabo sihambe sidle basesilambile basithengela ukudla njengoba ningibona nje nginhla isuthi mangilambile nje ngithi Plumber yabo ukuthi Plumber sondela cha ngenza kwe South Africa ngimthuleke nangu udokotela uKhoza ke uyena ke umnini wenkampani ke indalo enhle herbs ifounder ke benogogo ke ugogo usegoli yena yes gogo banisiba ngami ngicekhumbuse ugogo Busisiwe Zulu udokotela uBusiwe Zulu bakhona ke usegoli yena but ke ngicela ukunethulela officially nangu ke udokotela uFajar dokotela siyabingelela abantu bona bazophila bayazi mangena lapha ngena sengithi abangagula abantu usizo likhona abantu bona bazophila wena wosola mina uyawugaya umuntu lo tata angithi ime kanjalo ukubingelela ke kwethu ke lokungaxwaye mawungena ku WhatsApp wami especially mina ufika uthola into ethi ayifane naleyo lapha ngithi uyabona ke ucreditional human plumber Fajar lo umelaphi wendabuko olapha zonke izifo esehlule yonke into ngamakhambi emvelo nje qha
yibona engiwasebenzisayo noma ngathi wasekuhluleni masasekuhlulekile nje kodwa makufika mina kusele mina noNkulunkulu kuphela-ke manje uyayibona indaba ndedinga njengoba sikhona ke kusiso kade umhambele ethuleleni ngeyi-24 angithi Yes. ngeyi-24 into esisisukumisa ukuzoza ukuthi usithi kwenzakalani ngemithi ekade iphuza yonke leyo nto bese senidlulile lapha ngithi senikuchazile uyasizeka kanjani angithi bese siyi-handover-ke imithi emisha manje according to ukuthi uma ngithe ngilalela amavidiyo enaniwashutha nisemgwaqeni ngadiscover ukuthi hayi man engazathi thina sesiyiphambili asisaqalanga kwi-root cause ye-problem angithi uyayibona leyo nto leyo usho ukuthi njengoba manje ukopha kwakhe kuthule du kusho yena ngithi akukhulumi thina kuthule sesizokuqala phansi-ke manje ngoba phela sekumele siphushe leyigaqa athi zila esinyeni ngaphakathi siyayikhipha manje then sizokhipha o-frybons and sisplan njengoba ubona nje i-prescription esiyiphethe iyona prescription-ke lena manje sizoyi-eda phezu kwaleya sizo-eda phezu kwaleya almost usisi nje sesikhipha u-15,000 kuye manje u-15,000 wonke mawuhlanganisa le nale seku-15,000 abantu bakwazi ukuthi bacacele ukuthi mawufika laphayana thina sishibhile but umsebenzi esiwenzayo siyawazi ukuthi la makhambi ngeke ngisuke ngiwacompound lana azokwenzana emzimbeni womuntu ngoba mina ngikwazi ukubuyisela umuntu njengoba njalo usizo ngisengamkhanda nje abe yi-2,000 anginankinga nje naloko abaqale phansi bamshele left and right angithi uyayibona umsebenzi wami loyo angithi ngoplamba mina kumele ngimkhanda abe njalo iyona prescription-ke le entsha-ke manje esiyi-eda phekwale sesizomqala phansi lo muntu akahlukanga lo muntu esazomenzela ukopha kwakhe kabusha manje angithi kuthule manje ngale kodwa sesiqala phansi lokopha-ke manje ngoba phela there is a root cause ye-problem ekwakumele siqale ngayo yena thina sezwa nje kuphela ukuthi yena uyopha angithi uyabona masithi uyopha hayi mani thatha naye sayikhipha imithi yakhe njengoba ikhona la ngithi uyabona yonke le mithi yakhe ngithi uyayi-understand lelo but njengoba ngisho ukuthi kune-problem ekhona ekumele sidile nayo igaqa usisa ngathi uthiwa usafuna ney'ngane angithi awukazi usikwe before hhayi-ke ziyeza-ke iy'ngane-ke manje kusadlalwa mayifika u-human plan into engijabulisa kakhulu-ke ukubona nemithi yabona nje uma ngibuka amabhodlela asiza uqale ngayi-24 kuyatshengisa ngoba le mithi lezi zisuke ikalela u-15 days uyabona njengoba iyonke nje kanje u-15 days kumele ibiphelile but ngokubuka iyi-24 ubuka nemithi uyabona ukuthi hayi uyayiphuza imithi yakhe akahlobisile ngayo ngoba le mithi siyikhipha ngenhliziyo emhlophe yokokuthi akahamba yophiliswa mahhala ngoba usevelile kwithuleleni ngoba thina ngithi sibambisene nethuleleni DJ Xa sibambisene nethuleleni ukusiza abantu abangenawo amandla okukhokha ngithi ithuleleni yebo dokotela uma ungenawo amandla okukhokha siyaye sithinta ithuleleni uthuleleni phuma uhambe uyolekelela lapha nobona ngoba umsebenzi wakho la thina siyona i-NPO thina sisebenza ngemali uzokutshela nje ungena ku-WhatsApp wami ukuthi ubuye phethwe 13,000 20,000 abuye ngafune lutho sisi-ke iyona prescription esiyi-edayo-ke le manje siyi-eda phekwaleyana mina ngesingami ngizobe sengithi mina socela ume laphana kwamabhodlela ngizowabala kodwa ezothukuma kuwo sesiqala phansi manje ngithi uyazizwa uyaphila manje uright ne-energy khona yonke into uright but sesizokuqalela phansi iy'nkinga zakho-ke manje ngoba thina siyila bantu abakhipha iva ngelinye iva uyabazi labo bantu abanjalo imina-ke yiko lokuthiwa ngo-human plumber okay human plumber ngoba ngifisa abantu ba-understande bacace bamuzwe kahle udokotela udokotela udadewethu uthi ufike kuthina kathweleni ephethe isitsha esingcolile wafika wathi nilambile yebo but-ke ukudla kade ngakugcina saphuthuma thina saphaka engashongo usisi ukuthi isitsha sami kahle kahle uyabona makade isitsha khona ukudla okwakela kugcina sekuqinile sesitsheni njengamanje sesithola ukuthi isitsha siqinile funa singcolile kufuneka sisiwashe sikline kuyima-ke sephakelwa so therefore udokotela usethi-ke uzombuyisela kulokhu yagula okumphethe ukuthi ophe ngoba kufuneka kuphume lezi igaqa lezi usisa sayiveza ukuthi zikhona kuyena okuyikhona-ke sikubekayo-ke la but uzobe sopha kokugcina ngoba kuzobe sekumophwa ukuze kushawe umoya usale kuklini-ke njengoba eshoyo kudokotela abaningi ngempela bavele bathi hayi iy'ngane sezikhona ngodokotela uplamba naye njengoba egaranta ukuthi iy'ngane yisendleleni kusisi
ingane igcina ku 100 and something years la. Hayi ke. Ugogo omdala uyamitha la adlala la. Ugogo omdala nje mayisenza izinto zabantu abadala, mayephuza indalo ziyakhala. Okay. Ikuphi simadela khona dokotela? Sizoqala ke manje kule yakho zika DJ Ka. TikTok iron mineral sifo zonke ziyakhala ke nova TikTok Ka. Okunye uzokuthola lapha ngithi nayi mineral lapha nozodonsa ngalo. Ophinde bayifaka lapha. Ngifuna ifunda dokotela ukuthi siphatheleni. Siphathele dokotela. Angithi ke la sizoqala nge-TikToks. Yes. Njengoba sazi ukuthi khamba kanjani. Sekumele u-TikToks umzimba. But uku-TikToks akwakho umzimba ngoba ngiyakubona vele ukuthi usaluzile iweight. Cela nje ushaye noma 4 days kuphela. Yabona. Nayi lento le izokuhambisa i-toilet. Uyayibona lento. But isize kutheni ukungcola kuphume nge-toilet, kuphuma ngenanazi ngaphambili kuphume ngemuva ngithi uyabona ngoba ngeke uthande mawusuyibona onamaqhuba ngithi uyayibona lento le. Mayingcono sikuflash sikushonise phansi ukungcola uyayi-understand. Iwona ke lo i-Detox Plus ke lo. Shuno lahlisana email nokhala. Indoda endala indoda enesisigange saqabhasha iyabaleka la. Iyabaleka. Hey, madoda. Okay. Iyabaleka la. Angithi ke kulamaphilisi akho ke sobe sesibuyisa i-Iron Plus, sibuyise uzifo zonke, konke lokhu uzobukuphuza kanye ne-TikTok, sibuyise mineral. Angithi uzoqala la, cela uyibuyise ethuleleni i-TikTok, i-TikTok siya. Uqala lana ke manje ke sesiqala phansi sithi asiphakela sitshene esingcolile. Ngokuthi sizwile inkinga yakho. Kodwa sesidilile nayo sayimisa. But wena usene-effect yokuthi khona igaqa ezisesinyeni. Angithi uyayibona. Angithi awakayiboni nawe iphuma. Kumele mayiphuma le igaqa iphuma seyigrindekile sekungamahlula. Angithi uyayibona le nto le sizoqala phansi ke manje. Okokusho ukuthi ujabulile manje uyaphila right la sekungenzeka noma yini uzoqala phansi kwisifo sakho kaDonas. Angithi usho njalo. Abantu abakuzwa ngithi wena oshawe phela kusho thini. Amaphilisi esekunikeze wona ekuqaleni enze njani ku. Asifuni kusasa sejoya kujoyina ama-scammer aqamba angithi nango umuntu ukhona yena oyikhulumela. Amaphilisi ebeninginikeze wona eningiphe wona anginqamulile ukopha ama-pains ngazizwa senge-right even amathambo ngiye ngizwe ukuthi khona ushintsho emathanjeni into engakaze ngiyizwe. So ngiyathemba ukuthi nalawo futhi asazophinde futhi enze umsebenzi wawo njengoba udokotela engichazela. Hayi ke siyabonga abantu bayezwela ke thuleleni ukuthi cha ba-allowed futhi ukuthi usisi bangamcinga bamthole bamfonele bayicheckele bona abantu. Angithi uyayibona le nto ngoba azizanga ngesikeshi la sizophilisa abantu. Awufuna kusho sister. Uzoqala kulawa o4 ke Okay ngihambe nalawa ngiphinde ngihambe nalawa amasha futhi. Yebo. Okwamanje nje uzobala lawa manje sizobabeka side. Just nje for 4 days nanto eliyinkinga, nanto eliyinkinga. Detox. Yiko lo ngithi mina for 4 days nje awuhlukumezeke kancane uphathwa ama-cramp yonke into sikhipha ukungcola. Sesekuqala phansi ke manje ngithi uyayibona lo. La i-detox ngiphuza u4 days. 4 days kuphela. Lawa nje wonke uzophuza 4 days kuphela. Bese usususaleli, usuqhubeka nako konke okade ukuphuza ke manje ngithi uyayibona le nto le. Ngoba ngithi besabamba ukopha. But maye ukopha sasiqedile ngako. But kunale nto le eyiqinile ukuthi igaga yabona le. Kumele sile nale igaga oshoyo na ukuthi kana ke seyihlule yonke into. Then mase sefika uplamba ke kuphila mina nje mawusakwazi ukugwinya ngeke ungihlule mina ngisho noma usukhala. Angithi uyabona. Bowahlulana nami uyecebo lethu. Ukhona ko female fertility lapha na DJ Xas wafunde lapho uyiwom TikToks le uzoklina kahle ke manje inanaza ngithi uyayibona le nto le i-fibroids and cysts izolo nale gaxa lezi kukhulunywa ngazo ngithi uyayibona indaba i-lymphatic le izovula impande zakho zehlahla from ekhanda kuyoshaya enyaweni ukuze laba behambe kahle lo uzobe benzela iflow angithi uyayibona le nto le we understand bese ke i-hormones le lokubhalansa ama-hormones angithi niyawazi ama-hormone i-kidney revival ngaso sonke isikhathi mawususukungcola njengoba ukususa nge-TikTok njengoba ufaka o-fibroids and cysts ukungcola konke lokho izinto zakhe akumele ihlukumezeke uzothi ubhizi ukhipha ukungcola lo flash ukushonse phansi angithi uyabona that is uyayibona ibhalwe u-kidney revival angithi uyayibona lo nalo ke leli lakho ke leli ngithemba ukuthi uyolithokozela impela mawusubona usuneyingane ugcina uthi awufuna izingane angithi baba uzukuthuka kwangazi yakusukela ba ngoba sekusukela uthi wena ufuna izingane nanto ke le yokugcina ngalo ke leli but ngoba so lo sifonelana
inamba yami nayo la ngaphandle kancane ngisho noma experience something uyayungifonela udokotela nangu experience ukuthi ayi usese right lapho uqhubeka ngithi uyayibona le nto le so sesiguide ke ngawo wonke amaphilisi akho ukuthi uzowaphuza kanjani noma nanka ke namaphethe sizokushela ukuthi esikhohliwe sizange siwaphatha amaphethe ke lawa natural uyabona uzowasebenzisa ngale khathi kuyi process sizozama mhlawumbe ukuthi sikufakele amanye noma bo4 ngoba kuzoyenzeka manje ukuthi ubuyele njengoba kade unjalo sekuqala phansi ngithi uyayibona le nto le that is why sendeza yonke into yakho nanka amaphethi lawo njengoba uzwa kukhala ngamakhemikhali njengamanje lawo wanamakhemikhali ungathatha ngisho ithoshi manje uwakhanyise kanje aclean awanalula nawo la maheb lawa sokufakela amanye noma bo4 ngaphezulu ngithi uyabona ukuze uzokwazi ukuthi ube right kahle uhambe kahle process yakho uzosebenzisa mase seyiqalile inkinga kufana noma uTikTok phela thule yaba uTikTok somama ngiyenzeka uthola ukuthi yena ke uthola ukuthi wena ubuka uma period la ngeviki eliphelile uvela uTikTok songene kuma period manje angithi clean yes yiko ke lokho silethe yonke into ukuthi kupheleleke hayi angithembe ukuthi siyazwana kahle mina ngibi mude kakhulu ke unenhlanhla nje bawungibona ngiyabona ngithatha sibonge nami dokotela ngiyabonga kudokotela Plumber bengitshela ukuthi human plumber mawuthi plumber kuba ngazathi manje ngikhanda amapayipi lawe lokunye gas ngiyabonga udokotela human plumber bengitshela ukuthi udokotela wesimane bengayitshela ukuthi umuntu bengitshela udokotela umuntu muza ukuthi udokotela ukuthi ngithi mina ukuthi bayamazi abanye ngithi mina angimazi kodwa ngiyengayothenga eThekwini ngiyabonga kakhulu dokotela ukuthi ufike namakhamba akho ukuthi nje uyinikele ayikho into eyenziwa abantu njengale mhlawumbe uthatha umunye umuntu akakwazi ukupha yabo athi we ayi ngeke ngikwazi mina ngimusibani njengodokotela nje ngiyabona ukuthi hayi uyena umuntu njengoba ungichazela nje uyakwazi uyalapha wenza yonke into kusho ukuthi nokunakekela unakho nokupha futhi uyasilula isandla bengifisa ukuthi ungagcini kumina nakwabanye kwenzeke ubasize nabanye ngoba akukho mnandi ogula ungazi ukuthi uzosizwa yini akukho mnandi ngiyabonga ngiyezwakala kahle uchaza kahle impela futhi yezwa akukho lula ngoba sisuke emakhaya ahlukene uthola ukuthi ekhaya mhlawumbe uyayigulela usuzamile wazama kodwa manje akukho imali enough ukuthi uthenge yabo mhlawumbe konke kunilale ndlile kuphela kodwa wena uyagula ngapha egazini uyaphela so ngiyabonga lapha akithi uyabona njengamanje nje sithi thina manje siphethe 15,000 la sithi nawo lo le mithi yakho ngithi uyabona uyichaza kahle uyibeka kahle khona aba affordayo khona banga afford that is why sisaze sagcina sibuka ukuthi no asisebenzisana nethuleleni ngoba ithuleleni yona isebenza ngalabantu laba bakanje abadinga usizo kungcono thina njengodokotela sibambisane nethuleleni uyabona lento le sibambisene kahle kakhulu ke lothuleleni njengoba eyichaza nje ukuthi hayi ngiyabonga bengazi bengitshela ukuthi mhlawumbe uthuleleni igama lapha manje message umkhwanazi mhlawumbe sibongo sakhe yini angazi bengitshela ukuthi mhlawumbe igama lakhe uthuleleni cha ngoba ukhona phela ngayichaza naye ukuthi uthuleleni TV kwenzakala uthuleleni uba ngoba nobhuti khona ubhuti kwama lapha senza ivideo ubhuti wami omdala wafika wapaka lapha uyafika izolo uthi ngibonile uthuleleni eThekwini ngazi kuphi nendawo ngithi mina ube kuphi siyangichazela ke ngisemsebenzini ngithi mina sitshela ukuthi igama lakho cha igama selanginamathela kodwa kulona igama lami lokuzala igama lami ngumduduzi mina Mduduzi engaliqanjwa abazali esibongo kwaMkhwanazi ithuleleni inhlangano ekuyiyona ke le eyathwa isungule ikwazi ukuthi ke isiza abantu abanjengani uNkulunkulu kunecebo lakhe ke DJ Gqa singenalo ukuthi siliphethe esandleni singenamoto yokuhambela abantu singena office singakodwa uNkulunkulu besethi ngizongakuniki lokho okufiswa inhliziyo yakho kodwa ngizoletha ingilosi mina ezophilisa labantu uthi abagula abavela kuwena njengoba kwenzeka yabo nje manje kusho 15,000 la we medication for free cabanga benza uthatha philo 15,000 kwalo nami singenawo kodwa naku nomhlanje siushiye akithi uyabona ngiyabonga kakhulu ngibonga kuThuleleni TV shithi ngeke ngisasho ukuthi ubabuthuleleni ngiyabonga kuThuleleni TV ngiyabonga uDr Human Plumber ngiyabonga kakhulu bafethu ngokuthi nje nisuke eThekwini la nisuka khona sazodlulela nakwabanye futhi baningi abadinga usizo ngiyabonga kakhulu izandla zedlula ikhanda uyabona nje ngale ndlela oyichaza ngayo indaba le
yokusuka eThekwini sizofika la. Inkinga ukuthi njengamanje abantu sebedlala abantu kakhulu. Yabona baningi abantu bathi bayaphuma bayasiza benzani. Uthola ukuthi akusizakala. Thina nje siyayicelela ukuthi masifika kuwe siphe at least 2-3 months. Sibhizi nawo ngithe yayibona. Uyazi ukuthi ngoba ngitholele treatment ngiyayiphuza ngiyisheshisa ngiphuzela ukuthi angeqiwa isikhathi angeqiwa futhi usuku ngithi mina mangiqeda le treatment le ngazi ngizoyithatha phi ke ngiyoqhubeka kanti cha sikhona yabona ngoba ukuthuleleni so hamba nawe uzophila ube right bese sikushiyana ngiyibuza ukuthi yibo ngoba ngiqeda phela iyabiza ngiyayazi nami ngangazama ngahluleka ngoba isiyaphela ke mhlawumbe izothi lokho ngiyaphuza ngithi mhlawumbe ivini ezayo iyaphela ngizoyithatha phi ke enye ke manje iyakuthi ngiphinde futhi ngi-edeke ngeke sekulahle izolo baba umkhwanazi wangifonela wathi bazoza namhlanje bazoza namhlanje belethe enye treatment ngathi hayibo kanti kusaqhubeka Nkosi yami ngajabula ngafa ngilale ngijabule kabi nje izolo ngathi uNkulunkulu usenawo ukhona kodwa okumayinazekayo sengibona ukuthi cha lokhu kuyasuka ke manje ngendlela engijabule ngayo anazi lutho yo. No, siyabonga nje. Ubelethe emhlane kobanzi, umhlane kaNkulunkulu, ukuthi nethi ungasibuka sifana nembongolo thina yayikhekela uJesu siye epasikeni manje. Imbongolo uJesu wayegibele kodwa ke uma engathi manje ngavela uyishaya kabi imbongolo uyixoshe kodwa kunesikhathi lakho eyithwa nayibona ibalekile. Umhlane owethu ubanzi kubo noNkulunkulu. Neyingilosi zakhe ezobona kodokotela uplumber laba bayiqhamukelayo babaningi. Dokotela sengivala nje ngicela ubatshela iprofession yakhe bangacabanga ukuthi awuyona inyanga. Nansi ibhaliwe la kuwena ithini? Ake njengoba sisho ukuthi udokotela hayi lo dindi okuzenzela udokotela mina my homeopath practitioner ofuwe by ngudokotela mabesibiza la ezikolweni zethu bathi odokotela bamakaka ngicela ukusho nje yes angithi abahloniphi ukuthi basifake ngaphansi kwamakhambi ethu laba abanye odokotela ngoba thina silabo odokotela basebenza ngezihlahla kodwa mawusesikolweni usukufunda ukubheka likhona elinye igama lokubeka noma li right leli lithi kaka usukufunda ngekaka ukuthi kena ke mayikanje ukuthi mayikanje ukuthi mayikanje lo muntu uphethwe ukuthi okusho ukuthi thina nje ungasabi ukusibiza ngodokotela bamakaka ngoba ame homeopath doctor ofwebha masi convector udokotela lo olapha ngamakhambi emvelo la amakhambi lawo esithi awesintu angithi uyabona ukuthi thina mawufika kimi as a human plumber mina ngishaya ngomeqo ngikhipha imithi mina ngiphethwe icancer ngikhipha imithi mina ngiphethwe HIV ngikhipha imithi angithi uyayibona futhi angekuyekisa amaphilisi owaphuzayo mawuyiphuzela amaphilisi akho dokotela noma usasibhedlela uyayiphuzela kodwa wena njengomuntu omdala uyayazi into iyafika emzimbeni wakho yakusiza angithi uyayizwa leyo nto le angekuyekisi mina noma ngakutsho uphuza imbiza yakho ngeke ngithi mina ayekela leyo mbiza yakho kodwa mase ngifikile kuzocaca because mina ngo-human plumber oyimele nje i-professional ngiyi-homeopath doctor homeopath doctor ngisiphinde ngithi ukuthi kuzwakala ukuthi angiyena nje lo dokotela nje kuthi udokotela nje ngiyi-homeopath doctor ngisebenza ngezihlahla ukuze ngiphilise umuntu ngiphinde ngidonse wonke amabhayibheli ngiwabekela ngoba mangibeka elamasulumane eQuran uthi uNkulunkulu yena kade alangazifu kodwa imithi yokubhekana nezifo wayikhanda iyona ke lesiyiphethe masihamba siyangale kuma Christian ku Revelation 22.2 uthi uNkulunkulu ama-helper for the healing of the nation iwona ke la esiwaphethe umfundisi uyaphuza lana ubani isangoma siyaphuza lana udokotela uyaphuza lana unesi uyaphuza lana usasibhedlela ukuphi uphuza la siyabonga asikuyekisi futhi okuphuzayo angithi uyayizwa indaba human plumber ke loyo siyabonga dokotela ngabe useGoli ngabe useCape Town ngabe useLimpopo ngabe useFree State ngabe useNorth West ngabe useKZN oza DJ xa nazi inamba zakho zibize mnewethu sivala nje nazi inamba umbuzo komkhulu efanele ibuza una wonke ukuthi uphethwe yini lesihlule yonke into yebo ushiyeke lapha na kuyithuleleni TV uyana bazophendula kodwa nje uphethwe yini lesihlule yonke into Thuleleni TV zobe sikuphendula ke lapha sithumela kudokotela siyabonga kakhulu usethinte indaba enkulu udokotela the human plumber ukuthi
wathinta izwi siyawiphaseke manje Yebo. mina ngifuna ukuzenzelela ivesi elithi akekho oza ku-Human Plumber ngaphandle kwethuleleni TV. Inamba ke zethu soyishaya namhlanje zithi 061 585 6964 cela ukuyiphinda futhi 061 585 6964 eke ngiphinde yase-ofisini ke manje 031 574 5481 ngicela ukuyiphinda 031 5745481 kanti ke zalena ke madoda kwento ngazoduma komntana Mandela phina 0117361316 ngiphinda kokugcina 0117361316 uDJ Xakelo number 40 wendalo enhle Herbs and Beyond salute. Cha sisi uthuleni usazibongela lithini ke lakho lokuvala ma Elami lokuvala ngithi ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ukungisupporta, ngiyathemba ukuthi ngizophila kakhulu. Khona ke nami uncane bengikuphethela ngikuphathele ithuleleni. Yebo ngomuntu olimayo ke izandla ngiyisebenzisa. Ngase ngithi ake ngithi kuyovuna kancane ensimini ngivunele ithuleleni njengoba izalana bese nami bekwazi ukuphatha okuncane nami okusenhlizweni yami ngomuntu othanda ukulima njengoba nibona nje ngishoda ngokuthi ngibe neplaza kuphela yilona engalitholi. Hawu nami ngiyazibonga na kuthiwa kathweleni sekungena ensimini la ngawuvunela. Oh uNkulunkulu wami wazwa muhle Jehova ke uthi kumthandazo ukuvuka lima ungalali ngokuba ongalimi uyocela enjeni ucela ukudla njengenja kanti uNkulunkulu wakudala kube nezandla. Cha ngiyayibona insimi lihlaza impela ndithe kla yabonanga sineyimoba. Cha ngiyazibongela nami dadewethu. Akusondele kuphi ithuleleni lokuphela. Nakho lokuthiwa hawu Nkosi yami yeni webani. Yeni Jehova. Sizodla sonke la DJ Xa. Hey sizodla. Hey uNkulunkulu wami shambe. Phethe umbile la impela. Thixo ingcwele. Nazi iqhamo. Hawu DJ nangu usisi la. Ethe nansi ihamba idlala. Hawu indalo enhle Herbs and Beyond nansi indalo hawu bafethu hawu siyabonga kakhulu Nkosi yami zandedluleka Jehova. Nakho ngiyazibongela bakwethu ngawo siyabonga. hayibo Hey uNkulunkulu wami dadewethu. Yebo. Hayi siyanima nje geja. Ngiyalithanda kakhulu, ngiyathanda ukulima ke ngumuntu olimayo. Hawu Ya ngangokuthi ngiyafisa ukugcina ngineplaza lami nami ukuthi yila. uzokwenza. Hawu. Hey buka. Awu. Hey buka ningasiceli ngizoke ngiphumule ninemakethe lapha ngibizi niyade. Ubatshela ukuthi hayi ngiyalinywa ngapha edokotela. Iyodwa into engiyithanda kakhulu ke Mduduzi mfethu uSuprifor Sambe ukuthi uma ufika ekhaya endaweni enjena awukwazi ukuphuma ngaphethe lutho. Kodwa ke lokho akusho ukuthi senzosaba ke manje ngokuthinta ithuleni TV ngoba nithi awu so uthatha ubuthini ubhatata ongaka so uthatha cha bakithi hayi siyabonga. Ukuthi ngumuntu olimayo nje. Cela ihakhe siswami hawu siyabonga. Umuntu olimayo. Hawu Siswa ngiyabonga uzophila mayezo. Yebo. Uzophila sisi. Siyabonga. Siyabonga. South Africa. ngiyithathe ngazashintsha umqondo usisi ngihambe nakho kusemini. Lutho Siyabonga. Daki.